Bafowethu, umtshalo ongenamondo ushiya ngalazi kuKhuzani kanjalo nabalandeli bakhe. Egadla ubunsizwa, egadla isingaye. Webafowethu, yabona uma kuthiwa khona umntana lapho khona inkiyankiya kushiwo into enje. Ake ngiqale-ke nibingelele la kwesiqiniseko SA baqala ukusijoyina bafowethu lapha ngithi-ke abaqondazeli bathi nga-subscribe-ke baphinde balakela amavidiyo bafowethu-ke esinenzela wona. Umtshalo ongenamondo udume kakhulu ngokuba u-MC komaskandi-ke noma-ke emcimbini esukile umaskandi ihlanganisa namanye ama-genre. Le nsizwa iphumela obala izolo ikhala ukuthi uma kuyaphosta igcokama ayibisaqashwa, hhayi yena yedwa, sengazuthi-ke iyimpilo ababhekana nayo bonke bango-MC. Useyibuyile-ke laphana-ke ubhekana ngqo nabalandeli bama-Blue Nation. Ukhala ngokuthi-ke laphana-ke bayamthuka sebeze bampha igama lokuthi-ke laphana-ke ungumfazi-ke omnyama. Uthi-ke bahlulwa yini bona ukwenza kahle njengoba banengoma-ke. Uthi le ngoma-ke ino-2 days iphumile yakwazi ukuhlanganisa-ke imiliyoni. Njengamanje istakhile ku-5 million selokhu yaphuma. Njengamanje ino-2 years. Le ngoma akhuluma ngayo umjolo lowo. Ngithi angibakhumbuze abantu. Iyona ngoma kuma-Blue Nation eyenza kanjalo. Okuyinamhlanje iku-5 million namanekinikana. Asazi bafowethu makunje. Umtshalo ongenamondo-ke ugaxe isibhaxu-ke esisabekayo. Waphinde-ke wathinta indaba enkulu yentokazi-ke laphana-ke eyake yacula-ke noKhuzani. Esho yena-ke laphana-ke uMaZulu. Waveza ngokusobala-ke ukuthi cha, lento yokucula namantombazane sebenza sengazuthi bayayisaba manje, kodwa-ke bayisebenzisa bona yangabasebenzela. Manje bavalele enye ingane ukuthi ingahambi yosebenza namanye amaciko. Ongokusho ukuthi usiphe njengoba estakile. Bathi ingoba-ke kufanele ukuthi angasebenzi namanye amaciko. Usho umtshalo ongenamondo hayi mina. Uthi-ke yiyona-ke lento eyenza ukuthi mase kukhona abanye abaculi bangamaskandi abasebenza namantombazane mese beyakhala ngoba yina ayibasebenzelanga kwaguqa leyo nto. Hayi bafowethu, ushubile kumaskandi makonje. Mina-ke ngikuthatha ngikubeke njengoba kunjalo ngiyisiqiniseko SA. Umtshalo ongenamondo lo uze waveza ngokusobala ukuthi-ke umbekile uSminoff uyeza ngoLwesine. Naye uhamba nentokazi kazi-ke kuyothiwani. Usho umtshali ongenamondo. Bafowethu, ilezi-ke benguphathelezela la kwesiqiniseko SA-ke. Ngifuna ukuzwa uvo lwakho. Hayi nango MC owaziwa kakhulu ekhuphuka ngomntalapho. Iqinisa kakhulu kuyiqhawe umholi wama-Blue Nation. Bafowethu, uthini ukuphawula kwakho? Asidibana kwezinye.